yenkonzo yanamhlanje yesabatha ngokuthunywa ubaba umsholozi ubaba uGedla ayihlekisa Zuma uthe akajube ithimba elisuka esifundazweni saseMpumalanga ukuthi lifike la eMkhondo lithi mabe lifike liqale khona la emzini ongcwele ngenhlala yenza ke ekuthenini uma ngabe kuzoba nemicimbi emkhulu esinokukubona esifundazweni saKwaZulu Natal kunokuba ngalendlela le ukuthi siqala khona la ekhaya elikhulu ngaphakathi sihamba nomama osiholayo ke esifundazweni saseMpumalanga province ngokubekwa nguye ubaba uNcamalala umama uadvocate Mkhwebane ngicabanga ukuthi abanye benu niyamazi asesewumvikeli womphakathi eNingizimu Afrika manje ke sewuyena ohola iqembu lomkhonto wesizwe elika baba uJacob Zuma bengizocela nje ukuthi aphakamise isandla nizombona ukuthi ukanye nathi amen ngaphakathi kithi siphinde sihambe ngiphakamisizwe awu siyabonga siyacela uDonise usigucele nje bakubuke kahle abantu kuze ake ngiyiphinde le ndaba sihamba nosengamele sonke esifundazweni saseMpumalanga umama uadvocate Busisiwe Mkhwebane okuyena ohola umkhonto wesizwe esifundazweni saseMpumalanga bathi ungathi ungasukuma bazobona kahle ngaphakathi kithi kube khona oyisekela lakhe ubaba uCharles Masombuka osuka ezweni lase Middelburg baba Masombuka ngaphakathi siphinde sihambe nomama udokotela unkosazane uNelsiwe Msibi oyisekela likaNobhala wesifundazwe saseMpumalanga mama Msibi ngaphakathi bese kuba khona umama uMbalenhle wakaMsimangu ongaphakathi kithi osuka ezweni laseMalahleni eWitbank mama Msimangu uma ungahle nje ubingelele ibandla likaJehova ngaphakathi kithi siphinde sihambe nobaba umfundisi uNkosi osuka khona endaweni yakhona lakithi ePitetifu abaningi bayamazi uma ungasuka baba uNkosi nje bakubona ngaphakathi kithi sihamba nobaba uNjabulo owakaNhlapho osuka endaweni yaseMiddelburg amen ngaphakathi kithi siphinde sihambe nomama uDoli Malinga Sikhonde mayingasukuma aphinde abingelele ibandla likaJehova amen bese kuba khona ke oyintatheli zethu zombili nazi ezikhona noyinhloko yezokuxhumana eMpumalanga province ubaba uNkosi baba uNkosi mawungasukuma bakubone amen okhulumayo ke simthule ngokukhethekile uNjabulo wakaMthabela owumhlali wakhona la ePitetifu kodwa osethimbeni elikhulu noma isigungu esikhulu sakhona eMpumalanga province seumkhonto wesizwe owusekela mdidiyeli wesifundazwe sonke yimi uNjabulo Mthabela mvangeli wenkosi ngiyabonga ukuthi sitholele lithuba kuyimvama ke ukuthi ngaso sonke isikhathi noma kuyinkolelo yethu kakhulu ekuthenini
konke esizothi siyakuqala siyakwenza sibheke onyakeni ka-2026 lapho siyozama khona ukuthi sikhulule izwe lakithi, sikhulule abantu bakithi ey'ngqinambeni nasenhluphekweni ababhekene nazo. Sifike la emzini ongcwele sekuvamile, sahamba mama Mkhwebane-ke la ukuyiceba nje kwaba nedubedube endaweni yasePiet Etifu. Kwaba ukuthi uma sekunzima kakhulu kwaba yiwona umpheme wokuphephela wona lo. Kwaqhuma nje iy'nhlamvu kwenziwa yonke le nto leyo, kwaba nedubedube. Safika khona lana sihamba nabo bobaba uGamede sizocela umthandazo. Safika la emzini ongcwele sathi uma ngabe izinto ziye zalunga kahle zaqonda zasiqondela singabantu abamnyama kule nhlupheko esibhekene nayo, le ndlu kaJehova le endala ekudala yabakhona esisize abantu abaningi abathi mabekhala balibone igate lakhona la. Emva kwalokho uthi bathi mase basindile bese bayalikhohlwa le gate. Sathembisa ukuthi siyofaka nathi esivivaneni ekuthenini kwakheke le ndlu kaJehova. ngey'ngqinamba ey'tha zibe khona ey'ningi emvangeli wenkosi. Sahamba ijuba likaNoah sangabuka emuva, sangasabuya ukuthi sizosho ukuthi hayi cha sesiyagileka endleleni asakhona ukukwenza sasekuthembisile. Yingakho ngithi namhlanje kubalekile ukuthi nithi nizofika endaweni yaseMkhondo niqale khona la ebandleni likaJehova sizocela intethelelo ekuthenini sakhuluma iphutha, sakhuluma into yabe sayisenzeki, sathi sesiwutholile umkhandlu lapha kwamasipala sagilana sodwa endleleni, kwaba yiyo leyo nkinga leyo. Sangasakhumbula ukuthi sasithe sicela umthanda sasahamba sawufika nasenkosini sawucela isibusiso sokuthi sigcine sifinyelele lapha ema-ofisini omkhandlu siwungamele umkhandlu. Yasikhipha isibusiso inkosi yamakhosi, sawuthatha vele umkhandlu sagcine siwuhola. Emva kwalokho sase siyakhohlwa sagilana sodwa endleleni. Yingakho ngithi asizokusho lokhu siphinde sishweleze kakhulu sithi asiqaleni khona lapha manje siye phambili. Okwenzeka ezweni laseThekwini akwenzeke nakhona la eMpumalanga, akwenzeke nakhona la eMkhondo. Amen. Ilona thempeli elidala ke leli endaweni yaseMkhondo, sikhule kuyithempeli elikhona. Okuningi siphaphathele nathi khona la, saphaphathela nempilo, impilo ingeyinhle, saphumelela futhi. Singabantu nje konke okwethu kwazinza khona la, okunye sahamba sayokucela nakhona ezweni laseThekwini. Emva kwalokho sehla isibusiso kwaba yinto ephilayo, ibukeka ingekho kodwa yagcine iphila ngempela. Nizongivumela bandla likaNkulunkulu ukuthi ke ngisukumise umama uMkhwebane ngokukhethekile. Emva kwalokho sithi nqampu. Siyacela nje kakhulu bandla likaNkulunkulu ningakhathali, ingathi ngahleze nisibeke njalo emthandazweni. Kupolitiki akusilula ke. Sithi sihamba endleleni sibe sifuna ukudlana sodwa, sifuna ukugwinyana sodwa. Asizwani sisodwa kupolitiki. Nisikhulekise nje ingazathi ungangaba noqhekeko kulo leliqembu eselithembise abantu abaningi baseNingizimu Afrika ukuthi impilo yabo ingashintsha ngempela ngaphansi kobuholi kukaBaba uNxamalala. Siyacela ukuthi ningakhathali, nisikhulekise kakhulu. Ngokukhulu ukuyithoba ngiyacela ukuthi ngisukumise ongangeMpumalanga yonke umama uMkhwebane. Mama Mkhwebane. Manje asikho ku-government. Okwamanje we are the main opposition party e-legislature lapha eMbombela. But then sizakwenza ukuthi nasesikwazi nisithandazise ke umthandazo i-prayer item yokuqala esibawako ukuthi
sithole nemali elapha e-legislature thina siyi-detachment esithunyelwe uMsholozi. Nasinaleyo mali siyakwazi-ke ukuthi nasenza umsebenzi nama-outreach siyazi ukuthi sisebenzisana nani-ke amabandla kuma-outreach wethu, and then in the long run namabhizinisi esiya kiwo ngoba siphethe unoyimali la u-treasure wethu, sikwazi-ke ukuthi okay sisebenzisana nabo njani basincedise ukuthi sakhe. So siyabawa-ke ukuthi nalokho-ke kwesibili enisithanda sisabona siya kuma-elections ngo-2026. Okwamanje asikaphathi lapha kamasipala, asiyikho kumasipala. Sifuna ukuthi 2026 sifake abalandeli bomkhonto wesizwe. Nasinabantu bethu emasipala siyazi ukuthi ama-project esiwenzayo agcizelela ukuthi amasondo siwaberegisa njani. Amaphi ama-project esizowenza namasondo azokushintsha impilo zabantwana. Abantwana bethu abasebenzi, akunamanzi, akunazindlela, kwezinye indawo iy'kolo azikho, asinayo ne-university, asinayo ne-TVET college la. Abantwana abaceda isikolo fanele baphume imali azikho ukuthi baye kudeni. So yizinto-ke thina simkhonto wesizwe sithi sizozibonelela, mara hayi sisodwa, sinani-ke bani. Siyathokoza kakhulu ukuthi nisiphe lethuba ukuthi size. Siyabawa imithandazo yenu, siyakholelwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi nina nanisibekele imithandazo indeed konke kuzokhanya. Siyathokoza. Amen. Sibonge kakhulu njengoba bekaseshilo-ke ukuthi umqobo lakhona sibheke lapha ya eziphunzini ehholo lomphakathi, kodwa sithe asiqale khona la endlini kaJehova ukuze sizokwazi ukuthi siye sesinamandla, sesithole amandla noma uNkulunkulu asesiphe amandla ngaphakathi. Kukhona-ke okuncane akukhohliwe ongangempumalanga umama uMkhwebane. Kukhona okunye bekasiphathise khona, kodwa-ke sizokuletha imvangelo wenkosi. Kuzodingeka nje ukuthi nisazise abantwana abafunda isikole ezikoleni ezihlukahlukene, kungabi isikole esisodwa. Kungaba umzamo wethu, kungaba ibuhle buzile, inqubeko, imadlelo, indlela, indawonye neqhubekani. Bazoba 10 labantwana. Kumele ukuthi isipho esisuka kwi-detachment sizoletha iy'ncathulo eziyi10 zabantwana, i-uniform, amabhrukwe kanjalo neziketi. Sizocela nje ukuthi nisinikeze ama-size, amashethi kanjalo namajezi nama-pull over akhona ukuze sizopha into esiyenzela lokho-ke ukuze sishintshele umphakathi nezimpilo zabantu la emphakathini. Yizona kanye ley'ngane ezisakhula ekumele ukuthi zibe utho lakusasa, abaholi bakusasa. Kulokho esikwenzayo sakha ikusasa. Sizobapha lokho mvangelo wenkosi. Siyabonga kakhulu ithuba enithani nisiphe lona. Ngicela ukubuyisela izintambo kuwe. Ngabantu basezulwini siyabonga asebasithulele kona ngempumalanga. Ababheki bempumalanga siyacela kulaba bheki bempumalanga ingazi ukuthi babengasiphatha kahle. Bangayenzi obekwenzeke izolo. Ngoba obekwenzeke izola kusihlabisana. Njengalapha nje sinabantu abaningi nje lapha abanganamizi, abanazindlu. Uthi uyafika lapha niyakhuluma abasholoka naloka, siyabacelela nabo ukuthi babhekelwe nezingane ezinganabazali vele. Ezinganabazali total. Eziphila kabuhlungu. Yabona ngabe kuthiwa nje kuyabhekelwa nje nineke nizobheka abantwana engazi ukuthi ningasibhela kakhulu izingane ezingenabo abazali. Ungathi wena ukhona ungumzali bese uthi niyakha ibhekele. Siyacela amaNazaretha ukuthi asihambiseni kanjani. Sibonga kakhulu onithi umphathi Mbosakithi, umphathi weMpumalanga. Umphathi weMpumalanga. Sibonga kakhulu mama Mkhwebane ukuthi ube khona la. Esingakucela nje futhi okunye
Laningasakhela lama university lapha. Hawu ngabe niqedile. Sesifile iPitoli neCape Town. Sekufika. Ingane iyafunda le ivele ithi le bafuna imali engaka. Ngingasazi ukuthi uthatha lapha ke kusemaplazini ke mama Mkhwebana akuholwa amabhulu namajalimane akholelwa lutho. Wathi ngindoda angaka ngahola 3000 ngenyanga. Ngizokwenzani ngo 3000? Awu siloko sibonga kakhulu ukuthi nizivakashele nizosiphushisa ukuthi cha nalapha mhlambe lo sinikeza ithemba lokuthi ningasilungisela lapha ngoba vele sisemkhankasweni ukuthi siyafuna ukulungisa ukuthi lisakhe endlini yabona nje ibandla abanye abekho ke sibaninganyana sibula nje ukuthi asisebenzi nathi yabe siyazama kwakhe sibula ukuthi asisebenzi umsebenzi walapha eMpumalanga babhadala belungu bathi siyacela nje ukuthi nakake nje kulunge nje lapho nisishayele le ndlwanyana nje awu singajabula kakhulu uthi nalo 2026 ningene lapha yana niphathe nalama projects siwathole lama projects lathi sikhona sisebenzisane sibambisane ngiyabonga kakhulu Nkosi njoba niyana lapha ke eholweni ingazi ukuthi abantu banganithobela banizwe enizokukhuluma kubo kodwa nginalo lethemba ukuthi bazonizwa ngoba phela lapha ngiyacabanga amavoti athatha 18 noma 17 17 esathatha manje kuyaqala ukuthi hayi kuhanjwa phambili siyacela ukuthi ke isiphatheni kahle amen singathi nasizobika kini Mthabela bese nishona endleni amen uthandi lokho siyalimala ngaphakathi amen siyabonga kakhulu sizocela ke siguqe sibathandazise Lapha baphinde sisizela kuwe ukuthi inkosi bahambe inkosi nabawubhekana nokuphakathi lapha lapha yakhona bese inkosi bathenga ukuthi bafihle phambi kwakho ukuthi bazokukhuluma kuzo kabuhlungu sicela sandle sakho nyaziswe egama lakho nje sabona ukubambekile kakhulu kodwa soloko esimunye na sambona ukuthi uza nendlela kaMhlolozi ngobe onke lamaforum lawo ngawomkhonto ngakamsholozi so siyacela insizwa ukuthi njobe nizela nomama lungisani lesithembiso nabantu bazothokoza ngani amen amen asebasuma babanika abantu abasafikile izindlela ziyahlupha amastopeni kuagcwele inkulungwa zonke lo ngempela bona abahlonile baba yazi ngike ngacabanga ngiselwe izaposi Hayi sesiqedile ke ethempelini ngoba sibona manje siphuma sekiwe holeni ke manje lomphakathi eyiphunzeni emcimbini womphakathi ngoba sibona ukhonveni umama uMkhwebana sephuma nje eyobona umphakathi waseMkhondo sub-region Shall we photo shoot manje? sondela phela sizovela kahle TV siyavela Excuse me.
Sihlobene, but it's a distance sibongo fanana, but also the Sonta song in there. Yeah. So the Mapua family, the branches broad. So yeah, Mapua, yes. Very jolly. Somebody. Can you take a Gemuna? Kuyoshawa ifoto nangapha. Video. Video.
Sama tetap pas-pasan nih, Kak.